Sanibonani. Masike sibekane kwinganekwane. Kwasuka sukela kwakukhona umfana owayehlala nonina. Babehlupheka kakhulu, beswele. Kwakunenkomo nje eyodwa. Inkomo le yayiluswa lo mfana. Wayehambe ayolusa le nkomo, abuye late, unina esezamile ukuya ngasethunjini. Babenako ukulala ngamanzi, babenako ukulala ngophuthu lodwa. Mengabe unina ezame kwazameka, babeye badle kangconywana. Wahamba-ke lo mfana wayolusa. Mayibuya wabuya ephethe inyoni owayeyithola entabeni. Mayibuya nenyoni afike akhombisa unina ukuthi hayi nayi inyoni, namhlanje bazaba nenyama. Abe sethi unina, hayi bukha unikele kamakhelwane phela uyocela usawoti ukwenzela ukuthi phela noko sidle kamnandi kunosawoti. Ngizabe ngipheka uphuthu lana. Umama mayisala asalosinyo nomfana ayidle. Umfana mayibuya ubuya inyoni ayisekho, ubuya notshiwa. Ayisekho inyama seyidliwe, inyoni seyidliwe. Eyakhale kakhulu umfana. Ngiyayifuna inyona, nyona mthole entabeni, ntabeni lusela nkomo. Ayi unina athi hayi. Mfana wami ngiyabona ukuthi ngenze iphutha. Bamba nayi la impembe. Umfana ajabula akhohlwe nangokuthi kudliwe inyoni yakhe. Adle ipapa lilodwa lelo. Athathe impembe yakhe kahambe-ke ezula-ke manje angithi phela unempembe. Ahlangane nabafana hawu barefla ngemilozi. Hawu bajabula abafana bathi awunayo impembe sicela usiboleke ababoleke umfana ayi. Shaya impembe bashaya impembe. Kanti izephuka impembe. Ah khale kakhulu umfana. Ah, ngiyayifuna impemba. Mpemba mpiwo uma uma dlili nyona nyona mthole entabeni ntabeni lusela nkomo. Abafana bathi ayayithula thula. Na umbese bamnikeza u-okapa abafana ahambe no-okapa umfana. Ahlangane nabantu abawobaba bezama ukubulala inkomo. Bezama ukubulala inkomo ngamakhuni. Hhayi bese abanikeza umfana umbese. Mayibanikeza umbese umfana, hhayi bagwaze nangempela kamnandi ife inkomo bayebule bayebule bayebule. Hhayi umfana nangempela bathe besayibula wavele wanqamuka umbese. Akhale kakhulu umfana. Ngiyawufuna umbesa, mbesa mpiwa bafana, bafana phula impemba, mpemba mpiwa woma, uma dlili nyona, nyona mntole entabeni, ntabeni lusela nkomo. Hayi. Obaba bavene bamnikeze isitsha bathi hayi bamba mfana nasi isitsha. Ngaze ukhale kakhulu athathe isitsha umfana. Ahambe nesitsha. Uthe esahamba nesitsha ahlangane namantombazana. Kusho la mantombazana adla umvuba udlela ezandleni. Hawu bese bajabule kakhulu amantombazana. Hawu kwasiboleka isitsha baboleka isitsha. Hawu badle bathe besadla umvuba baxabane balwe kanti bazabuqoza isitsha. Khale kakhulu umfana. Ngiyasifuna isitsha sami, isitsha sami phiwa amakhehle, makhehle phula umbesami, besami phiwa abafana, bafana phula impembami, mpembami phiwa uma, uma dlili inyonami, nyonami ntole entabeni, ntabeni lusela nkomo. Hayi amantombazana ayikhuleka thula thula thula. Bamnikeza isimbo. Nxa ahambe nesimba umfana. Awuthe esahamba nesimba ahlangana namantombazana. Amantombazana kusho ukuthi emba umhlaba. Emba umhlaba ngamakhuni. Hayi bese awanikeza isimba umfana. Hayi embe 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 ngathi sisanqamuka isimbo. Akhale kakhulu umfana. Ngiyasifuna isimbo sami, simbo sami phiwa amantombi, mantombi phula isitsha sami, Sitsha sami phiwa amakhehle, makhehle phula umbesami, besami phiwa abafana, bafana phula impembami, mpembami phiwa uma, uma dlila inyonami, nyonami thole entabeni, ntabeni lusela nkomo. Hayi, amantombazana avena axaka ukuthi azamphana umfana. Hayi, avena acela ukumpha impahla enkulu. Hayi nangempela amnike impahla enkulu umfana. Hawu, wakhala-ke lapho nkosi yami esedla impahla enkulu phela phela ngansomi.